Udla was the next chapter out of 10. Ngingagrade in 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes abo. Ngizwa umoya wokuthi Sparks will fly tonight ngoba uQueen Moya umbhalele wathi she has a massive celebrity crush on Sparks Badwana. Now I do not know how that will unfold, especially ngoba siyaqala nga on the show to host a celebrity, to host usaziwayo, to host a superstar. Ladies and gentlemen, boys and girls, manene namanenekazi, 2000 nama VIP yasemhlabeni igama nguSinengwa wakanene. But of course, i-VIP yasemhlabeni efana nawe gets to call me under my 2K and nami ngiyi-2K. Sise next chapter njengenjwayelo about to begin the next chapter for uMoya no Sparks Badwana. So stick around to find out how all of that unfolds. Please drop your expectations in the comments down below. Give us a huge thumbs up. Subscribe to this channel and follow us across all social media platforms. Select Africa TV. And remember, you are watching I Have a Crush on You because it's true. I do. Now come with me. Sizobona ukuthi namhlanje celebrity lethu nizoyiqoma yini ingane yabantu or kanjani. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo sobawu 2. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Sanibonani njani? Ngiyathemba ukuthi naphila. Nikhuluma noQueen Moya, uMoya lokhulumayo. Ngizela ekhaya ngoba ngizobhalela ukuthi ngine-crush. So ngine-crush uSparks. So ngizela i-crush yami, aqala i-crush yami eRes. Kuze kube manje i-crush yami ngiyamfollowa. So mengathanda ukuthi ngcine ngimbonile. So engakho ngitshela abantu bala ekhaya ukuthi bengihlanganise naye. I'm sure naye khona azokuthanda mhlawumbe kumina kuyi-type yami. Halala abazali bayazi ukuthi bangithume eRes siniyofunda. Ngibona ama-type Moya. Ngangayitshela ukuthi kuzokwenzeka. So mawuthi Sparks usho Sparks uDJ. uSparks Badwana. Yes. Hey, chips wena. Ngithanda ugqozo nalo. Hayibo. Even on TikTok hlezi ngidlalela ingoma zakhe, ngiyamlandela. Nje uyi-crush yami kade aqala. Kuzokube manje. Okay, so would you say it's just a celebrity crush ufuna ukummeetha and just know him? Noma une-crush ezini uyamthanda ufuna nithandane? Kuzodependa kuyena. Kodwa nje mina mengimbonile. Wena ufuna ukumbona. Ukumbona ngizwe ngayo ukuthi uthini. Awunandaba ukuthi uyavuma indoda yakho noma ufuna nje ukumbona? Uyavuma akavumi ngizojabulisa ukuthi Umbonile. Oh, so ufana ukuthi you are fangirling. You just wanna meet your celebrity crush. Yeah. Ngiyacabanga ukuthi lo nyaka uzoba wami mengimbonile. So uthandani ngaye? Yo. Okay, sengithanda ngaye. He's a cool guy. Urelaxile. Bengimlandela ngiyabona ukuthi type yami. And futhi mesuke yo DJ because igroup ngehamba. So two kama groups ngiyabona ukuthi no manje nisedlale DJ ya. Ulawo vele usangane khona ingqondo. Vele ihlanyisa. So mangabe usetshala naye ke wena ngeke nube nesikhwele uma ukuthi amanye amantombazana afuna ukwenza njengawe. Ayamlandela kuma events amthanda because ama events igcwala amantombazana. Igcwala amantombazane vele kodwa mengizohamba naye. Ha uzofuna ube handbag yakhe njalo uma udlala uhamba nawe? Ayi njalo. Kodwa ekugcineni ngithi uzobe sewumuntu wami ngizombona anytime. Oh. Yeah. Uzobe sewumuntu wami ngizombona anytime. Uyafuna sombona anytime manje umuntu wakho? I can't wait. Ukhona? Phela ngimlethile ithe nje uyamcela. Kanti ucathi ngedlalana? I can't wait. Ready? Sengiredi. In 5, 4, 3, 2. Olola mling bambe. Asami sebona uSparks Badwana nabantwana. You're still tuned into Select Africa TV and this is I Have a Crush on You. Ngihleli no Sparks Badwana, wabantwana. Uyafila futhi Yaphila njani? ngiright kamera musine ngakanene. I come from Select Africa TV. So ngalesikhathi ngikufonela ngicela uhlangane nami la next chat. Konke sisho Ngiyakile nje nithi nje surprise. Yeah, ngiyithanda ukuthi nje ngingayithi bu until specify. sesifike la. Sengizokunikeza i-award zeni.
Ayifane kwezinto. Yes, award. Vele lento engikulethele yona la. Mhlawumbe izobe award ukuthi ukuthi ngibuka kanjani. Right. So ngicela uqale ukuthi ngikubonge ngesikhathi sakho nokuthi usavele especially ngoba ubungazi ukuthi ngikubizeleni. And ngiyazi umuntu obusy ama gigs ngapha, i-studio ngapha, i-performance ngapha. Phuma kule nto zen kwi-interview neGagas FM. Angithi yabo. So from ekuseni bengibhizi up and down ya. Ngiyabonga ukuthi hayi kodwa ke iqhubeke umdlalo omusha uqhubeka. Awuqhubeka umdlalo omuhle. Ngiyabonga kuhambe kahle interview A Sound of KZN. Hambe kahle ngoba vele besiphusha nengoma entsha. So it was like nengoma entsha engayikhipha Spark Sound featuring uBig Zulu ngale. Ukhuluma ngama relationship futhi uzongilethela i-relationship. Angithi-ke ngibonile ukuthi no le ngoma imesha nalento esizoyenza la. Ngoba njengoba ukhuluma ngama relationship vele ngikulethele yona la. So kunento okwazi asibhalele on the show ukuthi i-crush yakhe. So izathu sokuthi ube la uzoshelwa bafu. Usekwashelwa before? Angaze ngashelwa kwamina. Angeke kanti intombi zakho uyisela kanjani? Akusashelwana manje uvela ungena. Awusevela usiqada ungene eganeni. Yeah. Nokwaleliwe-ke manje ufila kanjani ukuthi khona nje uzobeka ama-1 and 2 kuwena? Eish. Angithi sobona khona. Hlezi kuwena ushama 1s and 2s on dates namhlanje it's the other way around. Yeah, maybe namhlanje ngizongena nomuntu egigini yebo. I-type yakhe amantombazaneni umuntu onjani? Type yami mina-ke kwi-type mina umuntu moya wakhe ngiza kakhulu yabo. Moya wakhe kakhulu anginayo i-type ukuthi slender sidudla banibani size 36 size 26 bayinomoya right waphela nge-connection lento. Okay, cool. Uyothi umuntu i-type yakho kodwa ningatholanga ngomqondo yabo. Omunye ongayi i-type yakho kodwa kube yilo omne nizoclicka nivele ninambe kanje yabo. So nje mina nje ngihamba ngomoya. So vela ungena evibini yakho ne? Awumind ukuhamba nayo ke kuma-gigs uyakwenza vele lokho? Noma inkinga mawufika phambili sebona abanye ogirl seflathreathing. Mina personal angijwayele ufika nama-cherry uhamba ne-cherry kwi-gig yabo. But phela as we grow izokwenzeka leyo nto yabo. Izokwenza as we grow phela one day ucace ukuthi awunemama phela yabo into kanjalo. Sureli ukulibona imama? Ngiyabuza. Uzongishayisa ngala amanye ama-crush ami. Cha phela ama-crush akho ma-serious njengalowa namhlanje kumele akubhalele nabakulethela yabo lo nje bekulethela super serious. That's how different she is from the rest. Ngimlanda ukho curious ukumbona. Umlando sibona. Usulethi. Umlando. Ngisho ngikubuza abantu ukuthi afuna ngikuthelela i-Steve but wena ngakubona ufike naso ufike u-ready vele. No, akusona i-Steve i-Red Bull. Mina kade ngaye kutshwala. Ngaze ngashaya ivideo ngayiposta ukuthi guys. Ngibona i-glass abakuthelele kulona. Ngisheshe assume i-Red Bull. All right, cool. Usunama-wings and you are ready to see ukuthi size ngani la. Ngithi ima ho. All right, touch go. Sithatha ama-wings sindiza ngawo. Sifuna ukubona usisi osibhalele. Uthe uthanda umoya. So into engayisho ukuthi lana ziyasha kuba umoya wodwa. If you don't get it, forget about it. Crush ngizokufuna crush yakho. Kanjalo. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhululime. No, anginankinga baba. So mina igama lami nguMoya. Bani? Umoya. Moya. Moya, yes. So ngoba ngibhalele la ekhaya ukuthi ngine-crush kwenu. So ngine-crush kwena ama-events akho ngiyawahamba ojwayele ukwenza so ngibone nje noma usuke kwi-dance floor hayibo even ku-social media uyazi ngiyababona abantu abasuke besegigini ngisho ngaba-1000 ngikhona ngize ngi-ode ngisho ithikithi le-VIP ngoba ngisuke ngifuna ukukubona ngicabanga asingazeshuthe nje noma isithombe-ke Sake sashoot, I was using iPhone and so ngisebenzisa iphone manje. But upload yami izobuya then ke uzobona. Okay. Yeah. So wenzenjani wena ubabhalelile la? Ngibabhalelile la ekhaya because since ngaye race ngisafunda like crush yami. Khona ingoma le yakho unayo. Qolo lami ngibambe. Qolo lami featuring uSocks. So yona ngoma ke unayo ngakubona lapho ke ibile music video yakho. So ngathetheka lapho.
ngalebele ngikulandelayo ngihamba ama-events akho ngathola sengithola sengibhalela la ekhaya yakhe. So manje mothi crush awumbalansise phela thina mina ngilona i2K ukhuma crush yini crush balansise nje as i-crush yami umuntu osukulandela funa zishe no funa sijole no funa senze njani phela sinakwenza konke. Yawo so funa umbalansise ukuthi crush ufuna wena nge-crush kanjani? No, kube crush yami kahle wi-type yami. Yes. So wi-type yami ngikulandela even ngaphandle. Ufuna sijole noma ufuna yawo ngisengijolele vele kuyenziwa nalokho futhi kumele kujole. Ya kuyenziwa nalokho kodwa kuyenzeka futhi ukuthi kwenzeke ungekho lutho yabo. Yeah, vele kukhona lokho. But at the end of the day as i-crush yami like yabo ngisho ukubona namhlanje ngijabulise kakhulu. Yeah, bengifithe egcineni ngigcine sengikubonile. So mangisiza-ke la ekhaya. Mina phela mina inkinga yami ngiyahlupha-ke. Hayi uthi ngiyahlupha sathi i-lifestyle yami izokugqilaza kakhulu. I-rockstar mina. Alazi i-rockstar. Alazi i-rockstar. So ngeke ngize ngi-understand. Hayi, yabona mina nje impilo yami ibhizi kakhulu. It's fine, phela sobabhizi. Usababhizi? Nawe? Ngeke ulunge, impilo yami ibhizi kakhulu. Up and down. Ngithola konke emuva, ngithole kade awunawo umuntu okuqondile wena. Hayi ukuthi phela ungithola nabantu cha ngisho kanjani ngithi impilo yami ibhizi. Akulala mina ngilala Monday to Monday akulala. Wena ngeke ulunge la. Kodwa phela isikhathi usitholayo. Usebenza ohlezi unama-sick notes. Uhlezi wenza ama-sick note kudokotela ukuhamba namanga. Usuya kodokotela ufuna ama-sick note ungaguli. Kodwa phela mengitholele lo thuba lolo njengoba ngitholele namhlanje. Ngitholele ithuba leli ngitholele njengamhlanje. Kona ukubalekile. Yabo. Hayi ukuthi phela manje sengizokuqina-ke mengitholile. Nonke kufanisho kanjalo manje nisafika. Ngeke ngiza ngiqinane. Kusabonakala ngathi ngiqinana. Umuntu avakashe agcine sewumema sehlala endlini. Uvakashe nesikhwama esingaka. Umuntu sebe-housewife. Use-housewife la. Hayi yathi kanjalo yabo. So ukukubona nje nokuthi sibe ndawonye kungangijabulisa njengoba ngikubonela namhlanje. Ngizokunikeza ama-options azothuza wena. Mina ngizoba nesithembu zokwazi ukungena esithembeni. Shuthi indoda yomZulu sengiyafunda vele ngeke ngikulandele vele. Ngoba nesithembu. Okwesithembu anginankinga naso isithembu ne. But as long as uzokwazi nawe lingane. Ukwenzani? No, phela kumele kulingane. Masikhuluma ngale nto le specific. Phela kumele kulingane. Yabo uma ukhuluma ngesithembu kumele kulingane kuloyo ozoba unayo. Obviously vele ngeke ngize ngikuthole wedwa. Yabo? Ngingedwa kuyimanje. Shuthi phela ke shuthi phela uzobo wami nje. Shuthi uzobo wami phela. Afithi. Yaqhubeka. Yeah. Shuthi uzobo wami. Isithemba kunankinga naso because nami ngumZulu. Yabo? And futhi ngifuna sihlale endlini eyodwa, yabo ngifuna sihlale endlini eyodwa. Bonke abafazi bami sihlale endlini eyodwa. Ujimele lokho. Hawu. Kwabalule ngathi into engayiqali. No. Cha, phela uyazazi phela umuntu ukuthi yini ongayimela. Yabo? So ngiyazazi uma kungenzeka ngayimela ngokuqala kodwa angazi ngayenza leyo nto ecabangayo. Base-ke Sungenza ngicabange manje. Usufuna ngijuluke. Lento angazi ngayenza. Angazi bizwa ngani futhi kodwa-ke mina ngiyibiza ngesithembu ukuthi ngifuna sihlale endlini eyodwa. Sihlale endlini eyodwa sonke. Masiba u-3, masiba u-4. Sihlale endlini eyodwa. Yabo? Hayi kanti uthi umuntu uzomenzela indlu yakhe Bazi nizoba nazo izinto zenu kodwa esigodlweni. Usele kwengeke azabe yedwa. Yabo? Mina-ke ngeke ngize ngicela umhliseleko ayongicelela isithembu. Ngizonitshela mina ukuthi nje kwenzeka kanje njengamanje. Ukukwena-ke ukuthi uzoyimela leyo nto. Akuyona phela lo inkinga kodwa as a crush
yami eziyi-type yami nje nami ngikulandela sengikulandele kakhulu so ngaze ngabe nesifiso sanamhlanje ukuthi ngithene ngikubone angiboni ukuthi mhlampe ngaba into engangihlula leyo because ngikhuliswe esithenjini nami wena aku-right-ke kuyayazi lento uzoyi-understanda kangcono. yeah Uyazi so kukhona lokho ukuthi-ke ku-understanda okunye futhi yabo kuba khona ama-challenges enzakalayo. Hhayi-ke ake ngithi-ke kumele le nto yenzeke practical ngoba phela uma yenza ngokukhuluma si-understande ngeke uyi-understande kahle and ngeke udisade kahle ukuthi uzoyimela noma ngeke uzoyimela. All right. Hayi ngiya-understand kakhulu shuthi vele wena indoda yomZulu afuna ukwenza izinto ngento eqondile. Yonke into kumele iqonde inkulumo mayiqonde Ungagcini ngokukhuluma lokho vele kubalulekile. kodwa on a serious note bejazi mina into zama-relationship manje ngiyithandisisi kahle Ngobani manje? ngoba gcina singasa-understandani kahle mina knowing myself mina ngi-husband mina yabo hlezi ngibhizi mina anginasikhathi nje sokuhlala nje ngenze lutho yabo All right. so ungangiboni futhi noma ngakufoneli futhi good morning bani hhayi ngoba ngisuke ngingathandi so nami nokukhohlwa nje nokukhohlwa nje ukwenza into ebalulekile hhayi ukuthi ngisuke ngikhohliwe so sekukuningi ngesikhathi esisodwa yabo Kodwa phela so ngingawushaya ngikhumbulile. ngingawushaya good morning ngingafoni bese uzucanga nje uyachitha lona yabo zonke lezi zinto kanti-ke uyabo umuntu ongu-understandayo onga-understanda ngempela naye she does come ukuthi athi kube uyena o-initiate izinto ofonayo uthi Sparks ngithe sorry yazi ngisemithingini yabo ngizobela kuwena noma ngenza into ukuthi yabo so inzima so ngithanda ukwetha abantu futhi yabo kulo nyaka ngikhipha ingoma engenza no-Big Zulu angazi noma ufike wayibona ku-social media ithi ngale yabo ngoba indoda yomZulu ayikwazi ukuba intombazana so intombazana ayinga-appreciate into ekanje hhayi ngoba ngayibhala according to mina but ngiba i-visionary uma ngibhala so kulo nyaka ngifuna abantu bagoshe kamnandi sithe ngale Bangale bethatha izinto kakhulu. ya ngoba manje ugcina usuba abusive yabona usuba toxic so into uma ingavumi ayiphele Shuthi nawe into bese ingasavumi kuwena vele i-crash straight phela. yonke into ngami la No, I'm asking phela lana ngithatha iscope phela la. Hayi. Ya akahlathi kanjalo vele. Mina ngiself4 mina nje ngiself4 into ngikhuluma ezithithi. Mina angihloniphisi into angiyenzi ibukeke light vele ngiqonde ngqo. Yabo. Ku right ke yazi shuthi kahle. So uyamhlaba uyaphuza. Agaba manga. Wasongikha manje. Magaba manga uyaphuza. No. Angiphuzi like ukuthi ngiyamhalela ngiphuza benginesidingo. Ha? Ngiphuza mhlawumbe benginesidingo like mekhona nephathi ngaleso sikhathi. Noma menginento ekhaya. Ngishaya interview manje phela manje ufuna umele Qala ukuze yonke into. thina phela siphile egroundini siphile eroundini yabo siyazi ukuthi uhamba kanjani Engazi usazi. uyakwinya Manje wena if umuntu uthandana naye uyakwinya yini ugwinya kanjani manje? uyaphuza noma wenze njani uthe uyaphuza sometime Yeah, sometimes. Oh. Sometimes. uyakwinya Megwinyani, phela kodwa leza ngazi understand. uyadlala nofethe ungazi ungabi Hayi phela usazongifundisa phela hayi yakwenza lokho mina utshwala ngabuyeka mina Yes. and then I don't take anything besides utshwala ngaleso sikhathi but Yeah, sengavala utshwala ngoba siyafana nama ngiphuza ngaleyo ndlela yabo. abe phela phela ikhofi mebhulu ote manje ngoba manje kuthiwa Hayi angiphuzi. kune interview Hayi. oh no yini ikeza ngane into Chocolate. yeah Yeah. so ngithi mina angisho ukuthi nginenkinga notshwala kodwa maybe ngizokubhora ngoba ngisaphuzi sengabuyeka utshwala impela if manje inyanga yesibili Asilinde isithathu sibona akhuleka ngiyimisela kakhulu Asilinde isithathu. ngiyimisela kakhulu nje ngifocusile Asilinde so isithathu.
Ngisaphuzi ushimeni sengiyabhora manje ngiphuzela nje ijuice namanzi. Yabo. Hawu uba uthi umuntu angaphuzi Bora. uyabhora. Ayikho leyo. Phela ngoba uzofuna ukuyophuza. Mina ngingaphuzi. Yabo. Futhi ke nina nivele nithi abangani bami bafuna ukuphuza. Imali yabani, imali kaSponsor. Wey, amenjala ngathi bafowethu. Hawu ngobe ngiphuza endlini ngemali yakho. Cha phela ufuna ukusukuza abangani bakho. Ngaleso Mina vele sikhathi ngithathe leso. bona ke ngoba besithembu ke ngoba. Yadlala yadlala. Akwazi phela. Hawu. Phela. Kodwa ngijabulile ukubona. No. Kade ngangifisa ngifollow uyazibana social media. Uyazibana. Hayibo ngisabathe ngifuna ukubona ukuthi do you have followers. No, yazi angizebani, yazi ukukuningi kakhulu mangakuvulela la ubona. Angavulela ubona. Sabathe ngiyakulandela. Hayi. Yebo ngama message amanye yazama nje ukwaphendula. But amanye thola ukuthi angikwazi nami ukuze ngiyabona due to isikhathi. But ngiyazama. Umsebenzi usukunini. Yeah, And njengoba ngoba uzokhipha ingoma-ke kunzima-ke. Ama-events sizowathola. Ama-events kunamhlanje nje ngidlala eBlack. Ne-Black isise-Devonport, ngidlala kusasa ngidlala e-Wild Coast. Sunday ngidlala e-Richards Bay. Yabona, angikho-ke mina sonke lesikhathi. Yabo. So wena uzobhizi wenzani-ke? No, phela bengihleli ngikulindile. Shothi wena kwangangithembi. Shothi wena ungangithembi, wena ungangithembi. Ayikho lento. Ngidala kakhulu ngiyazazi izinto Ayikho leyo nto leyo. ngizazi kakhulu lezi. Ayikho leyo nto. Uhlala sonke lesikhathi ngoba ungabi nayo relationship. Yabo. Abi nayo relationship. Wena ufisa ukuthi kube yini-ke sithi une-crush mina eze yangiletha la. Ngihambe ibanga lonke ngaze ngakhetha ukuthi la ekhaya bekuthole bangitholela wena la ekhaya. Ngoba phela ngiyathandaza sothi konke asikubeke kumdali. Uyaya esontweni kodwa? Ngiyayo esontweni ngiyasonda nasekhaya. Ngoba yonke lento engiyifunayo kodwa manje ngikuthembe kahle ngathi futhi ngasishayela i-research ishayela i-research Lutho ngathi wena ku-social media uyifihla kanje into zakhe ezinye. ishayela i-research Ezinye izinto zakho uyayifihla like ngibona lokho okuncane. uthunyiwe nakhona ukuthumele kumina. Fire. Kanti Lutho yabona nje bengisuke ngikulandela nje upostile ngaleso sikhathi ngiyakulandela nje isikhathi esiningi uposta musuku uyosebenza ke. So to your personal life ngingajwayele ukubona. No, kodwa I'm happy ukuthi award ama-drugs. Awugcini awuthola uyaphuza. No, angasho ukuthi angena umuntu ophuzayo. Wawaphuza. Yes, sengadlula lapho. Specific. Yes, sengadlula lapho. Angithi ngoba ngikutshelela ukuthi the time ngikulandela ngisase-race. Nganiphuze ema-race la. So Ngenje imali eNSFAS. Sithi kade ngisase-race ngangiya kuthiwa ama-event akho ngabona ukuthi no man this guy kumele ngimlandele. Yabo. No, mina ngicabanga ukuthi mina for now kumele vele ngikwenze ukuyidance lami ukungidansela. Vele ngishoda ama-dance. Mina ngi-crush. Ngifuna konke lokho wena usucabanga ukuthi Phela ngenze ukuthi ezigo yabo bese yabona engaka ongazisho. Uthola ukuthi ufike kumina uyi-crush ugcina usuyidansa yabo. Yakwazi. Uyazi mfethu uNkulunkulu izinto zenza ngendlela engafani yabo. Uthothi nawe i-career yakho kuthiwa izodiscover yimina. Yabo mina njengoba sengikubona uyidansa which means uNkulunkulu ukhuluma nami uthi kumele ngikwenze ukuyidansa. Wena umqondo wakho. Uthothi i-career yakho ngoba i-career yakho izoba successful. Ugcina usuyi-award winner usukhuluma ngegama lami estage uthi lento ngayiqala ngafika ngiyidansa yabo ngafika ngiyi-crush agcina sengiyidansa senginama-awards yabo uSparks Van Kodwa phela i-dance angikwazi ukudansa. No, ngizokhuluma namadada osigaqa nabongibani bakufundise lapho amadada anezinto izinto.
Anama-dancing lessons. wena ko-crush wena. Bemford Dumo. Ngizomfonela manje uBemford Dumo. Ngithi ngisaku-recruiter manje. Angikwazi ukudansa mina. Ngizokufundisa uBem. Ngizomcela akufundise. Ngizokufundisa uBemford Dumo. Serious mina. Ngizongomisa-ke. No, ngusufuna ukuphuza utshwala vele wona sihlamba la. Sengisho lokhu ngiphuzayo ukuthi ufuna ngize ngiqede kuze uyangomisa ngalento eshoyo. No, ake ngithi mina sobona ukuthi ngizopositiona kodwa khona la ngizopositiona khona. Sesengiclass bami ubone ngathi ngithole opportunity lapho ukuthi kumele ngisebenze. Cha, mina ngoba phela ngiyathanda uuplift abantu bese ufike uyicrash mina vele ngiyashoda ngama dancers so vele ngikwenza ube dance. Serious. Yabona ukuthi uNkulunkulu nje yena okuthumile kumina ukuthi ngikho yabo create the career yakho mfethu kuzohlangana. Asa. From being crash. To a dancer. Yabo nje i-promotion ke le. La yonke ngicabanga i-combination egama lenu i-Sparks Moya. Ngizonicheck ukuthi kuhamba kanjani. Ngiyahamba kodwa. Hayi. Ithe ukuduma kancane. Kodwa isuka imoto. Hayibo. Mawufaka u-1. Sabathe ngifaka u-1 sekuzama ngisho 2 hayi. Hayi lutho ukusuka imoto. Imoto ayisuki ngo-2 oyisuka ngo-1. Vele iyama. Vele wayiphuthuma Isuse ngo-3, isuse ku-gear 3. Vom khona kahle. Sengisho u-1 hayi ayihambi. Wathi sikhulume kamnandi kanje yabona-ke amaxoxo. Sikhulume kahle. Ngikhulumeni. Cha, okay usisi uchazile ukuthi kade ngidm kuma-DM yabona ngamchazela ukuthi bengibhizi so vele most of the time ingakho phela sifake iy'namba yabo zey'manager ukuba wafonela imanager-ke ayizomphuthu yabo kodwa imanager ayizovele imhlabe nge-booking fee but-ke but sikhulumile nosisi ngamchazela ukuthi yathi mina ngibhizi kakhulu ngiyi-rockstar mina ngibhizi impilo yami kunzima ukuthi ayimele hey Yabo? I-rockstar But at least it's honest. Honest. So ngifuna ukuthi ayifake mfethu. Bese kuthiwa aku busy for me, it doesn't make time. At least honest. Yeah, exactly. So mina ngiyaphithizela Hlala uhamba. Hlala ngihamba nje. Kusasa nje ngike namhlanje namakika u2 kuyacaca kulalwa ke namhlanje. Sasa kune World Getaway partnership no Mercedes Benz siya World Coast kusasa. Yabo eWorld Coast. Mangibuye eWorld Coast ngeRichards Bay. Ithe ngidlula ngo-N2 kanje. Ulibuke. Ngibuke kanje yabo angene. Manje mina ngibona nini? Bese ngiyibonela wena. Uthola ukuthi inkinga ngibuzanga ukuthi uyasebenza ngithothi UK during the week uyasebenza. Yabona akanaso isikhathi. So nje abe sethi-ke manje yabona nje anginaso isikhathi siqale ba-toxic yabo ngiyakwazi ama-relationship kanjani angisafuni. Hayi ukuthi angisafuni. uNkulunkulu uzoyiletha i-relationship e-right ngesikhathi esi-right. Lena kusiye right. Hayi bo sorry angisho kanjalo angisho kanjalo awu. Anyways bengifuna ukuthi ngithi abantu besilisa bane-true love yangempela unconditional because buka ukhulume nayo this whole time he didn't even ask you ukuthi usebenzaphi. Ngiyazi ukuthi bekuyimina or bekuwena into oqala ubuzofuna ukwazi what do you do for a living? Abantu besilisa banendaba onokuthi sinamalini sisebenza indoda must which is good and I like that. Wena uthi uthi indoda must. Hayi angikaze ngikusho lokho Nkosiyami. Okay, no. So i-convoy iphele kanjani ke? Oh, okay. Benzala lapho ke. Ngoba phela usisi eshilo ukuthi ushino ukuthi nje ukungibona kungijabulisile nje yabona. Nami nga-appreciate yabo. Ngase ngithi ke phela maybe ukudla abe kuwing yabo. Vele ngishoda ngama-dancers amantombazana. From crash maybe sengakhuphula amathuba omsebenzi abe i-dancer lami athole kube khona omunye ezomthola babe u2. Vele abanye abafana abawu2 bakhona ama-dance. Ngishoda amantombazana awu2 abe i-dance. Kodwa ngiyibeka kahle nje. Kuze kufa ama-glass. Ilento ayikhona. Hayi. Abe i-dance. Even i-glass liyeza ukuthi lento eshiwo la. Kodwa ngirong bafethu. No, ngiya-appreciate ukuthi ukhuphula amathuba omsebenzi phela uzohola njengoba i-dancer kuyile busy yami uzobe hola. Uzobe engekho toxic uzobe hola esebenza. So mangabe i-dancer uhamba nawe everywhere ekubuke ufaka enye intombazane in the picture masuyifaka. Angiyifaki intombazane.
Ngicela usasunginikeza le ngi Red Bull le yade usuyivulile ngi-ede kuyona ne. Sho ngiyabo. Okay, so uthi wena ungeke ukwazi ukumnika lento ayicelayo but ungakwazi ukuthi umnike elinye ithuba lokuthi abe Ngikhethe amathuba omsebenzi ya. moya wena uthini ngalokho? Can you dance? Angikwazi ngisho. No, ngishilo ngathi bengizofonela uBabes manje. Othi ngizofundisa ngisho oBabes. uBabes kodwa uzomfonela my body uzokufonela. Ngizomfonela manje ngicela ukuthi akufundise. Nabo Skako Slend. Kuleka wena you got me. Zokukhaza yabona ngizokuspoon feed. Nalokho ke ngijabulisa zonke ngizole ngimlandele. Ngizokuspoon feed. Ngokuspoon feed ngalezo zinto. Khuleka zokuhlanganisela yonke lento. Okay. So how are you feeling after usuthole ithuba lokukhuluma naye? Yo. Into engiyithuyile ngayijabula ngifika sengimbona lana. Sese sixoxa ngabona ukuthi hayi kulo muntu lo vele bengime-expectile ayi right. Into njani? Awuthe sharp. Mina kodwa it's my nature. It's my nature mina ukuba mina humble vele nje I'm always down to earth. Mina ngithola nje stradini nje yabona emalokishini uthola sihleli nje yabona nje stradini amajita. Sithole emathaveni noma ikuphi mina nje everywhere I go nje ngiyafitha. Ngithole emjondolo sihlele emjondolo. Ngisho masigunda thina nje ukugunda emjondolo support abantu nomubani. So nature yami ke leyo. Hayi ngoba ngishintshiswe ngoba ngibona icrash yabo. Understand. No, I appreciate you. Bungekho starstruck my feet. Yabona nje. But at least uthole ithuba lokuthi umbone okhulile naye because you did say ukuthi into oyifuna about everything ukuthi umbone ne. So uhappy ngalokho. Ngihappy ngisizile kakhulu Sheme. Angiyisoli ukuthi ngimbalelile nangilethela yena. Ngijabulisini ukuthi ngimbonini. Ngiyabonga ngoba ngiyabona ukuthi untombazane evisionary. Mina nje uphuma kweni crash ngizoba imentor yakho mina. Ngizokumentorisha. I'm telling you. It's not a bad thing lento. Uhlakaniphile. Phela uthanda isikhuluma bengiread umqondo wakho le ntombazane intelligent. Yabo intelligent Kodwa hlakaniphile. ayiphuma indaba enzomjolo. Ephume nje kuma crash emjolweni. Focus future yakho nazo kumentorisha. Kuleka nje ukumentorisha nje. Ukufundisa ukushaya ama proposal. Yabona ube busy mfethu ungaspoon feedwa ungalindeli kodwa vele ngcono bakwazi usho ukuthi uyabona ndoda mas whatever nalokho nje kuprove ukuthi intelligent uyintombazana must be hard work nazo kumentorisha khuleka. When life gives you lemons, you make lemonade. When you're asking for love from your crush and it gives you a work opportunity, you must grab it and make lemonade. And be wings and fly. I want uyasho ukuthi umuntu ubhala ama-lyrics mangibona ilento ze-Red Bull sengirayima ngayo. Give you wings and run. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho nenokuthi uzabele kule busy nayo and thank you for just being a great sport kuyena. Ngiyambona ukuthi happy Shane. Even though ungaswele response abeyifuna but uyambona ukuthi still happy. No, but she's on self-defense ne? Self-defense yeah. Because mina ngifuna ukuthi phela kube ngathi nje out efuna yabo bese slice yawona ngifuna nje mfethu ngicabanga ngimbuze ngathi ufuna umjolo noma ufuna I appreciate that because omunye ubengeka ofarisha ukudansisa ukumentorisha ubezowenza ngathi uyakuthanda kanti ufuna leyo mpahla bese ayahamba. So that's why ngithi still a win ukuthi usafuna uku-ofarisha mentorship. Thank you for writing to us nokuthi usithembe. I'm sorry you couldn't get what you wanted but I still think more came out of this meetup kunalento kade uyifuna. I think njengoba yesho ukuthi uyintombazane ihlakaniphile if ngempela uyi-visionary njengoba yesho you realize ukuthi this is still a win even though it's not the win that you wanted but it's still yabo indlela enhle to shosho ngizobe ngikufonele ngisashutha la shothi episode ebaluleke kakhulu. Bye bye. Nje lokuthi ngimbonile ilokho. sizothana ithombe ne-video Nje sabasazobona nakhona ku-social media yami ukuthi hayi sengimtholile ne-opportunity ke sengingakwenza eceleni kwangomsebenzi wami engiwenzayo vele. No, thank you guys so much. Ukudla kwenu kusendleleni la ekhaya kuyaphithizela kubhiza. I think nani niyabona ukuthi yabo sisendaweni ebhizi so ukudla basaprepare ku-ready kuzoba ready kuzoza. Makufika ukudla enjoy your food ukuthi ngishiye so that sizokwazi enjoy ukudla kwenu kahle simaseko. All right, Thank you to both of you. All right, sabonga.
That was definitely not the ending I expected, but it was an ending regardless. So, engakusho nje, moral of the story is please normalize offering people more. Mangabe umuntu ezokucela lokhu and you can't offer that, offer them okunye so they have options. Thank you so much for tuning in and being a part of the episode namhlanje ye-Select Africa TV. This is I Have a Crush on You, hosted by myself because I'm doing the most. Igama uSinengwa Kanene. But of course, if you are happy emhlabeni efana nawe, get to call me Antama 2K. And nami ngiyi 2K. Shout out to the next chapter for real, for real. Ngoba ngaphandle kwabo siyayifanela nama-Pakistan angenawo ama-container asilutho ngaphandle kwe-next chapter. So please, nawe sibhalele on the email address down below ukuze sizokwazi ukuthi sikusize uqale your next chapter with i-crush yakho othi nawe uyayithanda ngoba uyazi ukuthi Select Africa TV izokusetha. If you haven't subscribed to this channel, please do that njengamanje. Follow us across all of the socials. Nami ngikhona enkundleni zokuxhumana ngu-Auntie wama 2000. But for now, ngivumele ngivalelise ngithi kuwena till we meet again, same time, same place.